Sikaphunga noMageba nebenkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva nebembambale shoba ikhuleka kinike sizwe Sikaphunga noMageba igama lami corporating ngwakashana kumthuso tshika sikhumbula amagolo manje usindaba omkhulu ngoba nongenamali uyanele entendeni esanda sami kupapa magwase gedegede lakhela intaba zasenhlaza nje kwase kwaphuma abafazi bengabhincile bathi ngabe lonketenkete lenza na intombi yale phansi emandeni emacambini phansi kusincambo sigedela kokubona kuse abazimqhumiso into bephindela kube ngudini uTalashishi yeBantalashishi uyadela mcango ukuthi Sikape James Ncumalo ubuleliyani babafazi befuna ukukhosi basemacambini Sikapelepele yebo uyapelepele uyababa na kanti ke mina ngini ntombi bayibuzise ke live keep us coming Babetha mina kusasa mina Babetha ngibe ilutho Babetha mina kusasa mina Awubheke manje sengiduma umhlaba wonke Abavela babetha mina